Africa my continent. Sise-Africa la e-South Africa. Endaweni yesigameko eMhlali kwi-off ramp nje lasemhlali mawuphuma ku-N2. Sike saphuthuma khona bekunesiga umuga owehlile la khona okusolakala ukuthi amaphoyisa badubule imoto ekusolakala ukuthi bebeyisola ngokuthi intshontshiwe. Kodwa ke asingawagiqa amakhulu ake sikhulume nomshayeli obekade ekhona okuyena obedrive ukuthi kwenzekileni. Mfowethu awusithathe usibeke. Bengulesingakalo leso okungesingaka ulesingana namhlanje. Umthanjwa lesithathu. Kushuthi kumsombuluko. Yabe kumsombuluko. Ntambama ngabo something to 7. Yes. So langise rank elayisha imoto eyisuka eBhaliso iya eThethe. Yes. So ngalayisha ngagcwala ngaphuma ngahamba. So ngithe ngimangena e-freeway ngahamba straight go-freeway. Kwaba nemoto yamaphoyisa eshaya isiren emva kwami. Isiren kanti vele sengifika kwi-10 off ngajika yadlula yahamba straight go-freeway. Ngadlula ngajika mina ngayafika ngehlisa abantu endaweni ekuthiwa eShazette ebridge. Mangiqeda ukwehlisa oyedwa ngishone phansi ngibuyele futhi ku-freeway ngiyojona i-freeway. Mangiyibona nansi ngaphesheya lo main road oya eBhaliso shuthi yahamba yafika yajika phezulu lapha eShakazette yabuya back kodwa nginakile kodwa ngathi mase ngise-freeway sengizothatha i-10 off yase eMhlali eTiffany's ngayibona iqhamuka ngemuva kodwa nganganakile ngokuphela kodwa ngangibona amalambu thoyo imoto yamaphoyisa ngathatha i-10 off. The time ngithatha i-10 off nayo yathatha i-10 off. Emva kwalokho ngezwe ukuqhuma ngayitshela ukuthi mhlambe isondo liqhumayo kodwa manje ngithe mase ngithi ngiyaqalaza hayi ngizwa ukuqhuma elokhozeni emotweni. Mangiyaqalaza nanka amaphoyisa angemuva ngiyabona ukuthi iwona lawa ayadubula ngathi mangibuka kwi-screen lesi ngabona i-screen lesi angemuva iwindi lela ngemuva seliphahlakile. Hayi ngabona ukuthi kushuthi hayi ngiyadutshulwa la. Ngahamba ngathatha i-10 off le yaselokhozeni erobotini. Mangithatha i-10 erobotini ngenxa ukuthi abantu basekhala and ngangizwe lesibhama simile siyasho. Ngavele ngayibamba imoto ngama. La ngayibamba khona ngayibamba ngama-partner endawo ngoba ngase ngiqhaqhazele ngama-partner endawo yami imoto nsini. Emva kwalokho baphuma same time baphuma ngapha omunye aphuma shona ngalo omunye aphuma ngashona sashe isibhamu. Ngathi sengilele phansi ikanti isicapha lesi sivulekile saka left. Ngiyalibona iphosa nanti liyawalka lapho kunendawo engathi ihlathi liyawalka lavela ikhipha inhlamvu kwashuthi kanti sengilele sengincike esihlalweni yayikhipha inhlamvu yanqamula la yazongena la kwi-speedometer sami. Emva kwalokho ngalibona iphoyisa kwamemeza abantu bathi hayi bosibulaweleni kodwa senzeni siphumbisa ipho nomsebenzini. Ngabona amaphoyisa ethi khimilili shuthi engathi ayabona ukuthi engathi something wrong la. Ngase ngiyaphuma ngiyabuza ukuthi awukwenze njani sidutshulelana. Basebuza ukuthi imoto iphuma ngathi nayo iphuma la eBhaliso ngilayisha umphakathi oyala iThethe. Base bethi awu shit imoto yakho mfethu siyifanisa nemoto ehijackiwe ine number plate efana exactly nayo and even a light futhi leli blue elifakwa lenimbozi elifakwa on top of I number plate. Oh yes. So sivele sabona ukuthi iyona le moto bavele basingenela ngenhlamvu. Sengithi mina awu nayo inkinga ngoba nampo abantu sebelimele la ngemuva akusasizi lutho ukuthi sekwenzeke iphutha ngoba abantu sebelimele already. Lana akabajika khona babamba amakha ngabona ukuthi hayi nabo sebeyabona ukuthi bagaxele lento abayenzile iyiflop. Emva kwalokho kwathi sekufika amaphoyisa ke kwase gcwala konke sinabo kuze kufika nawo ke kwayimande ke se-attendwa ukuthi kwenzeke njani. Kodwa nje kwaba yile okwenzeka that day. Le moto unesikhathi esinganani ushayela? Ayiseside kakhulu. Seside. Usungasho ukuthi imoto yami ngokwasemsebenzini ngolimi lwasemsebenzini. Ngokwasemsebenzini kule imoto. Ishayelwa wena kuphela. Ishayelwa mina kuphela nje. Mangibuya ngiyayipaka if ngingasebenzi iyapaka. Mangabe ngisebenza mina nje kuphela. Umlungu wakho useyakwazi njengendodana kakhulu ngoba sengineminyaka ngisebenza khona.
Yes. noma mhlambe ke phela hayi ukuthi lokhu ngaqala ngisebenza ngayo bengisebenza ngenye ngase ngisuka kuleyo ngaya kwenye kuyona le ngoba biseyintsha le. No, ya ngibuzela ukuthi uma usukwazi ukuthi uma u-off ibe off imoto usukusunesikhathi usukuthembekile kuthiwa lena ayithinto ngoba make kuba nedent yabona akufanele ibe nedent. So semlungu wethu vele ke mangabe imoto nje u-off iya-offa nayo ngoba akafuni ukuthi ilokhu ibanjwe nesandleni ngigcine ngingasazi ukuthi identeke kubani. Emva kwalesimo ngesikhathi usethukile okokuqala wawusethukile, yes. Emva kwalesimo nje uzizwa unjani kwayonke lento ehlile? Hayi ngeke ngisho ngiqamba amanga, angikho right ngoba ngicabanga ngisho ukuthi ukuyona ikhumbi ngicabanga vele kufike lesi simo ukuthi imithetho khona ngifana ngabe ngumuntu ongekho ngoba imithetho khona kwakuyimini i-130 la lizoshawa ngesibhamu ngenxa inhlamvu engena khona eyayisho ukuthi ifane ngabe ngofileyo kahle suthi kwaba yidlozi ke noNkulunkulu wangisiza ukuthi ngoba ngiyaphila namhlanje. Umthetho wakhona bangezile ukuthi babesithusa babesinquma kahle babesinquma phela inhlamvu umuntu umeyifaka kuwena lapha e-steeringini wethu ushaya wena kanti ikhanda ngalivusa yavigcina selingena la eduze steering elophuzini kwi-speedometer ngaphepha kanjalo kodwa kahle nje ngangingumuntu ofile kahle. Ya kusho ukuthi uyadinga usizo lodokotela ngoba ukwelapha ngokomqondo ukuze nje ube right kakhulu ngoba nakhona nje noma ngilele ngigcina ngithuka ngiyabona ngigcina ngithuka ngiba nalokho ukuthi ngiqhaqhazela ngoba nje into engakaze ngibhekana nayo empilweni yami inhlamvu zibheka kumina ngoba ngena nomuntu oyisiqhaqhaqha manje mawuzwa uhlaliza ukuzwa endabeni kuthiwa abantu badutshulwa ngangayitshela ukuthi ngelanga sokuyibheke kumina zibheke futhi uzazi ukuthi innocent awenzela ukuthi kubhlungu ke lokho ngoba usuyibuza ukuthi ngishawelani futhi uthi at the same time uyabona ukuthi abantu bomthetho nje laba ngishaya kupho kwenze njani ngoba ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngase kwenza ngamaphoyisa igebengu njalo eyisebenzisa imoto yamaphoyisa kodwa ngathi futhi ngoba noma kuthiwa igebengu phozi ngabe zingishayela ngathi noma mhlawumbe khona isigebengu esilanga engishilayishile ngagcina nga-understandanga Mfowethu asibonge kakhulu sizoligodla igama lakho asizulifaka igama lakho la kodwa sizoyithatha lama clip la siwasebenzise la kufuna siwasebenzise khona sinikeze labantu ufuna sibanikeze kodwa igama soligodla nokuthi number yakho isibongo sakho konke lokho sizogodla. Ya ngiyabonga kakhulu uqhawula kithi. Ngiyabonga. Africa my continent, Africa my home. Sise Africa se South Africa siKwaZulu. I-district esikuyona iLembe i-district. Kule ndawo ungathi kusemhlali ungathi kuseshaka uzothi uma uyala uthi kuseGroundville uthi uma uyala lapha uthi kuseThethe noma kuseTete ile ndawo esikuyona indawo ke le sigameko nje ukubona la emva kwami kule moto la ezitekisi ezikhumbi esebenza ngokusemthethweni emgwaqweni uma esho umnikazi wayo uthi imoto yakhe isebenza ngokusemthethweni la emgwaqweni udriver sike sathi nakhona ukukhuluma naye into eyenzeke lana ke uthiwa lo yabo le nkulumo okuthiwa inzwabethi hearsay evidence ithi le nkulumo amaphoyisa athole information ethi kuhijackwe imoto anikezwe i-description shuthi banikezwa ngencazelo ukuthi le moto biyimoto enje angazi ke incazelo yayo le moto elahlekile ebihijackiwe ukuthi iyafana yini nale angitholanga lapho kune bridge nje lapho angitholanga ukuthi iyafana inale ma kuthiwa ke iyafana owaziyo usichazela kancane amaphoyisa kusho ukuthi uma eyilandela le moto kusho ukuthi mhlambe abona ifana ne description aseke eyingenela ke ngeintambo ngoba kuthiwa le moto ihijackiwe kodwa umehluko ukuthi le moto leli inama passenger isuka lapha eBhalito iya lapha eThethe uthi umshayeli wakho wayo esikhulume naye ngaphambi kuba ahambe kuba sithe akahambe aye ngasekhaya uphumule kuba mhlambe nasekhanda ngaba nakho yena akalimalanga umshayeli abantu abalimele abagibele mhlambe lapha eback seat nabalandela iback seat umonakalo kodwa asikazi ukuthi ungakanani kodwa uthi uyibonile imoto enamalamba blue kodwa akaze yizwe siren akaze futhi kube khona iwarning ethi akame yena uyihambela nje uzwe nje kuduma izulu
kanti bekuyizulu lezandla kulapho okwenzeke ukhona umonakalo esingakawazi ukuthi umonakalo ongakanani sizozwa ukuthi ke ngempela yini eyenzekile kodwa ikhona inkulumo ethi amaphoyisa abethola information yemoto ehijackiwe angazi ke noma iyafana nale angazi noma bekuyile angazi mina bengizokwenzela khona nje bengizokunika information endaweni yesigameko kwenzela ukuthi singakhuluma inzwabe yethu ngoba hearsay evidence asikholelwa kakhulu kuyona kodwa sizoyikhuluma ngoba siyithatha la inkulumo siyinikeza wena ukwena ukuthi uyidigeste ubone ukuthi ikuphi okuyiqiniso ngoba enye into ke izothi umuntu oyikhulumelayo bethi uma ube uhlobo lwaleli moto uthi uyihijackiwe iquantum ngicabanga ispeed 106 noma 180 angazi yafika lapho noma so 200 kodwa mawukuthi kunjalo enye into engenzeka kungenzeka ukuthi phela mawulandela imoto okwakho ukuthi amehlaka ehlale kuyona imoto ingabaleki emehlweni akho bese ke uthinta amanye amaphoyisa angaphambili ngabe uyawafonela amaphoyisa ngabe nithinta nango over hey kunemoto engiyilandelayo ukuthi nokuthi ngicela i-backup bese kuzovalwa besiyamiswa bese kubanjwa abantu kodwa ke angisho ukuthi ngithini nami nje ulwazi oluncane engiluzwa namangidlula nje phela ezinye izinto uyuzwe ngoba siyahlala nabantu ekuthiwa bake basebenze emaphoyiseni bese uthatha leyo information encane kodwa ke okwamanje ake ngivalela yilokho enginikeza khona endaweni yesigameko ngikhulumile no-driver ngikhulumile nomnikazi wemoto noma bengaseze ukukhuluma nathi manje ngeke bekhulume nathi for ukuphepha nanokuthi abekho esimweni esikahle ukuthi bengakhuluma nathi kanje kuma-video ethu. I thank you Africa, I thank you South Africa.